UNdunankulu wesizwe samaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi wamemezela ukuthi amaphoyisa ayahoxa ekuqapheni indlunkulu ngemuva kwezinxushunxushu ezasuka kwakhangela amankengane emasontweni amabili adlule ngenkathi uAdvocate Griffiths Madonsela efunda incwadi yokwabiwa kwefa eyabe ithi umntwana uMisuzulu nguye ekufanele abe yinkosi. Kodwa ngosuku olwalulandela indlunkulu yayisikhathazeke kakhulu ngezokuphepha kulandela ukuthi amaphoyisa ethi ayasuswa khona. Uhulumeni wesifundazwe kanye neANC bakuphika lokhu nokuthiwa ilapho unobhala waleliqembu uMdumiseni Ntuli asola I-IFP kanye nenkosi uButhelezi. Ukuhlasela kwakhe ke uNdunankulu kaZulu akagcinanga nje ngokuthi akwenze eshiya ngaphandle nanalo iqembu leli okuyiqembu leIFP. Siyazi ukuthi indlunkulu kaZulu ingaphezulu kwepolitiki. Ukuthatha ke nje indaba zasendlunkulu bese sifuna ukuzoyifaka kwipolitiki sikubone ngasiyona inhlonipho ngempela ebifanele lesi sikhathi lesi lapha sizilile njengesizwe samaZulu. Iqembu lenkatha liphika ukuthi lisebenzisa isikhundla sikaNdunankulu wamaZulu ekufezeni izinhloso zeqembu. In the first instance, Mr. Ntuli knows very well that the office of the Prime Minister, traditional Prime Minister, has got no resources. All that we do is to facilitate the flow of information between that office and the media and vice versa. We are not active participants in that work. ANC esifundazweni ifuna uNdunankulu wamaZulu acacise kahle uma ekhuluma egameni lendlunkulu noma ele-IFP. Kumele i-IFP in particular umntwana wakaphinda angene njengoNdunankulu kaZulu ahlukanise isikhundla sakhe sokuba uNdunankulu kaZulu nesikhundla sokuba umholi we-IFP, either as a former president or lifetime president. Khona manjalo i-IFP ithi ukuhlomula okhethweni lokuchibiyela lukhombisa ukuthi iqembu liyakhula. Londe Khatebe, SABC News, eThekwini.